sakazo. Ngifuna ukufakaza nje ukuthi uma sixhumana noZanele noma siba semhlanganweni ofanayo, wayengakhohlwa ukungibuza ukuthi angibakhumbuli yini abalaleli. Ngithi kuwe, ungangibuza ukuthi angibakhumbuli yini abalaleli? Engani phela mhlaba ngabo mina abalaleli. Athi cha bo, ngisho ngoba mina hayi ngiyabakhumbula abalaleli. Ayikho into yini kusho uZanele, ayikho into kimi ebaluleke njengokukhuluma nabalaleli emsakazweni. Ngavamisa ukuthi ngithi kuye hayi wangena ngesikhathi sami ngagcina, hayi ukuthi uzozokulokhu uzotshela mina leyo ndaba. Kufanele uyotshela phela abaphethe manje ukuthi umuntu obakhumbula abalaleli. Ngathokoza kakhulu uma sengimbona sengumuzwa esesemoyeni esakaza uhlelo lolu osekukhulunyiwe ngalo. Sibona umusa kaNkulunkulu ngoZanele. Ngiyazi ukuthi emndenini wakhe nakumbishophi umyeni wakhe bangahle bona babone ukuthi cha besafuna ukuba sihlale naye siphile naye ngoba ubesemusha futhi ube ngumuntu onamakhono abe nawo. Futhi ngiyazi ukuthi thina masikhuluma la singahle siyenze belula le ndaba, sithi kodwa ungcono ukuthi uma umuntu ezubuhlungu inkosi imphumuze. Akunjalo ehlobeni zakhe, cha akunjalo ehlobeni zakhe. Eminyakeni embalwa nje emibili edlule inkosi yathatha umama ongizalayo esena 102. Bonke abantu ababengiduduza babethi awu kodwa hayi bisiphilile intombi. Ngibe ngokuzwa ngaphakathi ukuthi hayibo bekungcono angangikhulumisi noma angangiduduzi kunoma azokhuluma ngomama sengathi mina bese ngidelile. Ngakho-ke kulula kithi kinina bakwaKhambule ukuba sikhulume ngokuzama ukunduduza, kodwa sinduduze size sisha amazwi angasaniduduzi asebangela ukuba nizokopha ngaphakathi, okukhombisa ukuthi kumbe asikho ngempela elevelini efanayo kanye nani ngobuhlungu enibhekene nabo. Kunzima ukulahlekelwa inkosikazi. Bobuza kimi, kunzima ukulahlekelwa inkosikazi. Ngakho-ke sikhulekela isibusiso sikaNkulunkulu ukuba sibe kanye nani siniduduze. Ukhona amazwi aseBhayibhelini, njengomfundisi ngifanele ngikhuluma nangamazwi aseBhayibhelini. Khona amazwi aseBhayibhelini lapho uJohane ethi khona babusisiwe abafayo befele enkosini. Nami nje ngangiwasebenzisa lawo mazwi lapha mangifunda ezemingcwabo. Lawo mazwi asuke ngafundwanga kahle ngoba kukhona amanye amazwi aqedela lowo musho. Athi kulesi sikhathi, amanye amazwi, ukufa nokuvuka kukaJesu kwaqala isikhathi esisha, sekuphela isikhathi esidala. Isikhathi esisha esaqala kwaba ukuthi uma abantu befa, uJesu sefile wavuka phambi kwabo, babe zindlalifa zalokho kwasekuzuzwe nguJesu ezuzela bonke abayokufa emva kwakhe. Manje-ke uma izwi lenkosi lithi babusisiwe abafayo befele enkosini kusukela kulesi sikhathi, kusho ukuthi Jesu lowo ukuba ukufa kukaZanele kufike kungakaze kufa uJesu abuye avuke kwabafileyo.
ngabe siyakhala njengalokhu babekhala ngaphambi kokuba uJesu avuke kwabafileyo. Futhi ngabe siyabalisa ezinye inkolo ziyabaqasha abantu abasuke bezokhala babizwe ngokuthi bazikhali, baze badonse inwele zabo, bakhombise usizi, bawe phansi, babuthwe phansi ngoba bona kabanawo lo mlando ukuthi thina sinoJesu owahamba phambili, okwathi ngenxa yokufa kwakhe avuke, kwasekuthiwa bayadela abayakufa.